insindiso kulabo abantu abangayiqondi. Lo akasena umzalwane. Ngifuna ukuqale ngithi angiyena umzalwane mina. Ingakho kufanele ukuthi ngiyehlulele lenceko. Angiphinde futhi angiyena umzalwane mina. Ingakho nginalo ilungelo lokuthi ngibehlulela abazalwane abaphuma endleleni. Lenceko nje ngizoyehlulela manje. Phela mawulufunda iBhayibheli akekho umzalwane ovumeleke ukuhlulela abazalwane. Umuntu ovumeleke ukuhlulela iloyo ongeyena umzalwane. And ubani loyo ongeyena umzalwane? uNkulunkulu akayena umzalwane. Ingakho lithi iBhayibheli uyena yedwa umehluleli. uSathane akayena umzalwane. Ingakho lithi iBhayibheli ungummangaleli wabakholwayo noma wabazalwane. uJesu akayena umzalwane. Uma ngabe ukuphika lokho washunyayezwa ubani uJesu emshumayeza liphi ivesi? Uyazi ukuthi kukhona ngisho abantu abasesigabeni sobuntu abangekho esigabeni sikaNkulunkulu abashumayela ivangeli benza ibonakaliso basetshenziswa uNkulunkulu kodwa abangebona abazalwane, ngoba uNkulunkulu wayezama ukuveza lento yokuthi akufanele uthi ngoba naku uqhoqhobela amandla okusetshenziswa nguye ebese uzibona ukuthi ufanele ukwahlulela abanye abazalwane. uAdam wayengeyena umzalwane. uSeth indodana kaAdam yesithathu elithi iBhayibheli yayilungile imesaba uNkulunkulu yayingeyena umzalwane. uNoah wayengeyena umzalwane. uAbraham wayengeyena umzalwane. uMoses wayengeyena umzalwane. uJakobe uyise kaIsrayeli wayengeyena umzalwane. Ingakho ke labo bantu basetshenziswa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akamsebenzisi umzalwane. Itopic yangelinye ilanga ke leyo asiyeke kanjalo. Uhlulela nje ulinika obani igunya lokwehlulela mzalwane. Siyavuma ke le ntombazane uMasompisi siyavuma kayena umzalwane. Manje yindaba akutshelwe nguwe lokho ngoba wena umzalwane akufanele ngabe uhlulela abanye abazalwane. Le ntombazane le thina siyazi njengekholwa, siyazi njengomzalwane. Iyona ndlela leyo evele ngayo ebantwini ukuthi ivele espacing sokuba umzalwane. Noma ke ngathiwa akayena umzalwane ngoba angazi ukuthi ngokwakho yini umzalwane. Ngokwakho nje angazi mina ukuthi according to you yini umzalwane. What is a Christian according to you? Kodwa ke akezivumeke ukuthi ngokwe version yakho kamzalwane lo sisa kayena umzalwane. Yindaba akutshelwe nguwe lokho. Ngoba iBhayibheli liyakuphikisa wena njengomzalwane ukuthi wehlulele. Incwadi kaMateyu chapter 7 verse 1 and 2 ithi do not judge or you too will be judged. For in the same way you judge others, you will be judged. And with a measure you use, it will be used to you. Luke 6 verse 37 uthi do not judge and you will be not judged. Do not condemn and you will be not condemned. Forgive and you will be forgiven. James 4:12 uthi ESV version, there is only one lawgiver and judge, he who is able to save and to destroy. But who are you to judge your neighbor? I'm asking again.
Incwadi kaJames chapter 4 verse 12 kwiversion ye-ESV isho kanjalo. Ithi, who are you to judge your neighbor? That lady, she is your neighbor. Uma ngabe ngempela akayena umzalwane uchaza ukuthi akuyena uyasho futhi hayi uthi uyachaza uyasho uthi akayena omunye wenu. Okay, okusho ukuthi mayingeyena omunye wenu, she is your neighbor, ungumakhelwane nje. Now iBhayibheli liyakubuza ke lithi, who are you to judge your neighbor? uNkulunkulu akayena umzalwane, ingakho ekwazi ukujaja. Mina ngikujaja nje ngoba ngiyena umzalwane. Ngoba vela amakholwa angeke ajajwe abazalwane, ngeke ajajwe umzalwane. uNkulunkulu wamakholwa akayena umzalwane, ingakho eyijaji. Uyabona ke lesambulo engisikhuluma lana bewungasazi nceke, ingakho ungakazi ushumayela. Mhlawumbe usuyoshumayela ke asazi ngoba indaba yokushumayela kwena sinaki. Kodwa nje beningazi nini ukuthi abazalwane nini uNkulunkulu lenimkhonzayo akayena umzalwane. Amakholwa yinina, uNkulunkulu enimkhonzayo akakholwa, akalona ikholo uNkulunkulu. Ufana nami nje uNkulunkulu. Ufana nami kwesinye isikhathi even ngisho icharacter yakhe mina ngize ngicishe ngidlule. Sengisho nje icharacter yakhe esayidini lakhe nje elibi. Hayi ngicishe ngibe ngcono mina kunaye. Hayi yena mubi ngempela. Uyabona esayidini lakhe elibi? Hayi mubi lokho ukuthi ngempela uNkulunkulu, uNkulunkulu obubi, aphinda abe uNkulunkulu obuhle. Usho njalo uchapter 45 verse 7. Sho njalo chapter 45 verse 7 incwadi kalomfana, incwadi kaMprofethi lo uIsaiah. uNkulunkulu obubi, yabona ebubini uNkulunkulu ngeke umedlula, ngithi uNkulunkulu phela ebubini umubi lokwangempela. uNkulunkulu akanqeni ukukusukela uyitshela ukuthi ulungile uyinceku avela kushadise neprostitute. Uyabo, afune nje ukugoba inkani, afune nje ukugoba inkani leyo nayo ukuyitshela ukuthi uyikholo elikhulu. Wayenza lonto uNkulunkulu. I think uJoel owayengumprofeti ovutha amalangabe kamoya, uNkulunkulu wavela wamshadisa nesifebe. Wamtshela wathi hambe yoshada le ya prostitute, hambe yoshada lesasifebe. uNkulunkulu emthobisa. Ngoba uNkulunkulu akayona lento nina amakholwa eniyona. Ingakho ewumahlulelweni. uSathane lithi iBhayibheli lithi ungumangaleli wenu, ummangaleli kumahluleli. uNkulunkulu umahluleli, uSathane umahluleli. Umangaleli phela umahluleli. Umuntu uma ekumangalela usuke kwahlulela ethi wrong la ufanele punishment. That is ukumangala. That is ukumangala, ufanelwe lokho. Abese kumangalela ke kulona amandla okupanisha. So uNkulunkulu noSathane abehluleli and abawona amakholo, ababona abazalwane, abawona amaKristu. So ubani wena ukwahlulela ube umzalwane? Ungubani? Ngikufundela incwadi engaki la. It's about 5 books if I'm not mistaken engikufundele zona nje. Ezikhuluma nawe zithi yeke ukwahlulela mzalwane. Mina ngisho ungangena la uthi wena makhanya ayikho into ongangitshela yona ngoba wena uyamthuka uNkulunkulu. Kulungile, angithi ngimthuka ngoba vele angikholwa phela mina. Angithi ngimthuka ngoba ngikholwa. Ngicharacter yakhe njoba ngimthuka nje. Ngimthuka impela ngoba